Uhlelo kaXulu ngiyisakhamuzi nje khona la eZululand Yeah. la eFilidi yes. Yeah. So uqhawula ke namhlanje ifilimu Mnyama namhlanje inkonzo yokugcina yokuvayilisa insizwa uNhlanhla eMdluli owaziwa ke nangodlula logistic qhawula ke mhlawumbe nje nawo amazi mhlawumbe ongawadlulisa qhawula ke mhlawumbe nokwazana naye mhlawumbe uthi wazana naye kanjani. Ayo yazi mfethu udlula okokuqala nje ushiye ngokukhulu ukuzuma bekuyinsizwe yesoma business futhi ebinesandla iphosa kakhulu emphakathini abantu bamabhizinisi baziwa njengabantu benzuzo kodwa yena ube umuntu nje osedume ngokuhlukile ngoba ubevela njalo elekelela makuneyinkinga futhi elekelela nokwakhela abantu izindlu into enjalo njalo so sicabanga ukuthi umphakathi ulahlelwe kakhulu naye ukuthi nje besemncane kodwa futhi ubengene kakhulu entweni yemishini kuyindima kakhulu edlalwa kakhulu abelungu so silimele kakhulu singabantu baseZululand siyazi ukuthi kunesidingo esikhulu semishini la imishini ukuze isebenze la eZululand izilandoleke oThekwini nakwezinye indawo so besivalile leso sikhala siyazi futhi ukuthi beqasha abantu abaningi so besibheke ukuthi uzokhula siyathemba futhi ukuthi ulakhile ibhizinisi elizokwazi ukukhula beyond yena yes kodwa ke mhlawumbe nje mangase singene ngoba mhlawumbe nawe uyakuthinta lento mhlawumbe lento yabantu obukufika bangena amaphepha bakulelizwe mhlawumbe nje ubungadlula nje uthini ngoba ngiyaqala ukushaya umuntu wala ngaseZululand nje ukumuzwa uvo lwakhe mayelana nalolu daba olixaka umphakathi asiqale la ngokwe international law kuyicala ukuba kwelinyizwe ungenamvume kuba khona international law is clear okwesibili kunemithetho ethile ekhona edalulayo ukuthi yini oyidingayo ukuze kube kwelinyizwe one kufanele kube nekhono abantu bakulelo zabangenalo la eSouth Africa for instance okwesibili kumele ube 5 million mazofula ibhizinisi kumele at least wazi language eyodwa kulelozwe and then uma ukhona ngoko Aslam fanele kube iSouth Africa kuba yizo lokuqala eliseduze nezwe lakini manje into eyenzakalayo la kwelakithi kugcwele nje abantu esingeke siba accountele okuyingozi ke ngoba laba bantu bayadlwengola asazi ukuthi sokuba leyo muntu udlwengule ngoba asikwazi ukuba accountele two benza izinto engamathuba kufanele zenziwe abantu bala eSouth Africa okwesithathu balahlekelwe opportunity ngoba balanga ngenxa yokungasebenzi kwabo kahle kohulumeni basemezweni nabo now balahlekelwe opportunity yokushintsha isimo emazweni nabo ngiyaphikisana futhi nento ukuthi nathi singabantu base South Africa sasizwa amanye amazwe abaholi bethu le emazweni laba bekhona babe kuma camps babengagcwele babengadayisa obhanana manje ngiyayisupporta ikholo ukuthi abantu laba abala ngokungemvuma bahambe kodwa into esinenkinga kakhulu ngayo efailayo enforcement immigration law so now abantu bakithi uma besukuma belo abalwi nabantu bokufika akekho umuntu osekwashaya ukufika akekho umuntu osekwashisela indlu yakhe akekho umuntu osekwaphuca istock thi uma ubheka abantu abanampi nabantu bokufika abantu balwa nokuthi uhulumeni aka enforce ama laws ama immigration laws awo so into efelayo immigration law nento esifelayo inkohlakalo legcwele emaphoyiseni inkohlakalo legcwele kuma borders engenziwa osopolitiki enziwa labantu abaqashile njengoba sibone into enzomadlanga so ngiyakholela ukuthinini lento enziwa abafowethu laba abahola amashi ayesekwe siswela imali besodayisa nezinkomo nezinkukhu nezimbuzi ukuze sibaseke futhi umbutho engiyilungu lawo lika ANC uthi abantu ababe sezweni ngokusemthethweni ababe namaphepha abalandele yonke imithetho kodwa ke qhawula kithi mhlawumbe njengoba ke siyazi ukuthi njengoba sithinta le ndaba lena mhlawumbe sike sabona mhlawumbe no minister wakaCocta ubaba uThula Sizwe Buthelezi naye futhi ke wayigxeka kakhulu mhlawumbe egxeke ezinye insizwa zokuthi akekho umuntu ongavela asuke nje aqoqa abantu emahostela aba ethi abamashe noma mhlawumbe uyisilo kuphela esinegunya loqoqa abantu noma ibutho inkinga esinayo ngodaba likaShenge isithanda ukuba nkudlwana isithanda ukuba nkudlwana kanjani na siyazi sonke ukuthi uShenge okokuqala ngaphambi kokuba ebe undunankulu kaZulu usopolitiki
kubukeka ngathi manje ipolitiki ifuna uba ngaphezulu kothando analo for indlunkulu one. Okwesibili kubukeka ngathi inzondo nje anayo nabanye abantu isiyaqhambukela nomsebenzi wakhe wasendlunkulu. Bese ngacela nje kushenge ngoba siyamhlonipha kakhulu ukuthi kodwa akake ibuyise nje kancane engabuka izinto ngombusazwe engabuka futhi personal yena ngeenkinga nazo nabanye abantu. Ngisho lokho ngoba isikhona nyani into ukuthi usethanda uba ngapha kuyinkinga le enkulu ngoba one uma engazwene nalowo muntu kufanele edonse indlunkulu eyifake phakathi. Siyazi ukuthi kuneyinkinga nje ebesiyibuka ngathi ikhona phakathi kwakhe noPremier. Sabona ihlazo kuvulwa iParliament. uPremier waseKZN ubaba uThamintuli. Ufanele kuyibuze wani ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ubudlelwane buka Premier nendlunkulu bucollapse kukhona undunankulu kaZulu oyimember yecabinet kaPremier. Leyo nto leyo isho ukuthi wathatha ipolitiki yangaphakathi kwiIFP wayifaka endlunkulu na kwicabinet. Ongezi isithombe sihle ngendlunkulu. In actual fact lokho ebuyile nje ushenge alukho kahle uzinzo endlunkulu. Okwesibili siyazi ukuthi nje uMacingwane for instance wabekwa isilo nje sambeke eParliament sathi kunebutho lamabhinqa. Manje ke ushenge akakwazi ukumisrepresent isilo ephikise public ye contradicte into ebekwe isilo. uMacingwane ubekwe nje isilo phambi kwethu sonke phambi kwabo bonke abantu bebuka wazi wathi unebutho lamabhinqa wabeke eMaritzburg. Manje uma isebuya uMacingwane ezolungisa leyo nkulumo uyavuma ukuthi oJasinca ba right ophakela ba right kodwa khona umuntu othuka abantu. So sithi ke ushenge akake befunde nje kancane noma ebuyise kancane ekuthenini izinto engayithathi ngemizwa understand ukuthi isikhundla lesasiphethe sisho ukuthi kumele be beyond ipolitiki emukele bonke abantu abezendlunkulu nabantu nje abathandwa isilo ngoba iqiniso lithi nje uMacingwane simkhonzile isilo. So kubalekile lokho kodwa okunye sikubukayo ukuthi ngathi kwaba yiphushana ukuthi kuthathwe umuntu osopolitiki enikezwe lesasikhundla ekakhulukazi onama ambition njengaye ushenge. Ushenge buke ngakwazi ukuyibamba kahle into yama ambition akhe ombusa akhe ze-IFP siyibona iplay out lapha endlunkulu. Yilokho nje oqala okunyeke esikubukayo ukuthi kubukeka nangendlela nje aphethe ngayo umnyango wakaKhokhtha inali ichashazanyana lezombusazwe njengoba ikunezinduna eseyixoshiwe ixoshwa ngezizathu nje sokuthi ziyiqembu elithile angesilo yena kunamakhosi inkosi yale Mdletsheni efanelekile. Uhulumeni umsebenzi wakho kwa recognize amakhosi kodwa ushenge ubukeke ngena phakathi endlini zamakhosi eyichuzela ukuthi obani kufanele beba amakhosi. Manje lento siyibuka ingathithi izomdalela ibalanyana nodakanyana emsebenzini awenza endlunkulu okuhamba hambe mhlambe kudingeka ukuthi isilo siphinde simkhulule noma yena ezikhulule kwipolitiki. Simbonile umntwana ubekhona ube uphathile umsebenzi wasendlunkulu asikaze sibe nalezi ikhalo nanalezi inkinga esinazo. Siyakholelwa futhi ukuthi mhlawumbe nento eminyaka into ofanele ibhekisiswe kulento yalesi sikhundla ngoba uma ungibheka nje mina ngoba ngiseyibhunganyana nje lincane ngeke ngizala ushenge kodwa uphethe abanimzane aba serious bayalamana noMacingwane ngoba bexabana nje bangontanga babanguba amashana enkundleni khohlwa nje indaba zomzimba nani. So siyacabanga ukuthi neminyaka yakhe uvuthwa akukafuni ukuqina kahle but kodwa siyakholela futhi lezi ikhundla awukwazi ukuthatha umuntu nje phaqa ongazalwa induna ongazalwa inkosi uthi usewunduna enkulu kaZulu ngoba usuku usuphethe amakhosi lapho isikhundla lesi esikholelwa ukuthi kwakufanele kubhekwe ngoba for the longest time for 40 to 50 years lesi sikhundla sasiphethwe umuntu wasendlunkulu siphathwe umuntu oyinkosi. Manje inkinga ushenge usemncane futhi umuntu nje phaqa. So siyabuka lokho ukuthi nakho lento fanele ukuthi ibukisiswe mhlambe kuyipolitiki kukhona into okujo second deputy president kuyofanele mhlambe at some point abanomzane
nendlunkulu zike zeluleke ukuthi ake sitholelwe ingwevu yabona kunenkosi yasemahlayizeni inkosi yakwabiyela isikhulile isivuthiwe isikubone konke incelile koba kumntwana ibingabekwa kulesi sikhundla encele mhlawumbe engenziwa no second deputy vice president ngoba iqiniso liwukuthi umuntu okhuthele umuntu onothando lo msebenzi kodwa ayi ngiyaphika emahlobo akakakulungeli kahle akakavuthwa ngoba izenza enza ngazo njengamanje ufaka kakhulu indlunkulu ehlazweni nanokuthi more than lokho nje ke emahlobo mhlambe enye inkinga efisa ukuba nkulu kakhulu ngodaba likashenge kulesi sikhundla ukuthi ubukeka efuna ukuba isilo and ubukeka ehloza yonke enye into engaba izwi lesilo ufike ethi ushenge isilo sikhulunyelwa uyedwa bese yena yedwa ekhulumela isilo uma ekhulumela isilo bese ethi yena isilo asikuthanda ukuthi manje sesiyancisheka ukwazi ukuthi leyo nto iyiqiniso ngempela yini okusho ukuthi yena useyisilo okusho ukuthi yena usewumlomo ongathethi imanga fanele siyibukeke lento lena ayikwazi ukulunga mayime kanjalo siyabonga qhawula kithi mahlobo